yabo ukuthi indumba isigodlo abanye bayibiza indumba abanye bayibiza isigodlo kodwa kuyafana Okay. uzo understand ukuthi why ngithi kuyafana as I explain you understand isigodlo kimi why ngithi isigodlo ngoba kugodliwe kunemfihlo lapha kungako kuthiwa yini isigodlo ngoba lapha kunemithi kunemimoya yomlaphi wani wendabuko manje lemimoya igodliwe ngoba isemfihlakalweni so isigodlo nendumba just terminologies man abanye bazothi indumba abanye bathi isigodlo kodwa at the end ila umlaphi wendabuko ahlala khona imimoya yakhe asebenza ngayo ikhona nemithi yakhe ilapha. Can I have isigodlo like in the complex? Ikancane mkhulu ukancane yazi why yes it's possible makwe yakho ungarentanga Okay. you understand makwe yakho ithengile ungayirentanga it's fine but manje uyabona izo restricted ngizwe kahle lapha ekhaya ngangisikhoti makwe yakho indawo yebo mawurentile you can't ngoba kuyona yakho mosilindawo ayibizwe ibiza umbatha wena umthembu ubafaka kanjani abakamthembu kambatha kunenye into futhi eyenzakalayo eyiphutha kakhulu uthi umngoma ngoba manje basuke baphaphe acaba ukuthi mase umngoma uye manje sekamele ifamily thothi umalume usesekhona ubani usesekhona kunobhuti wakho omdala kanjalo akakwazi kuye emzini endlini enkulu yempepha ashisa impepho athathe idlo zasekhaya uhlala ngemuva uyingane yena uzongena esigodlweni sakhe abika phahle athi makhethe nanizalukwazi ningamangali la ekhaya makuchitheka igazi kunomsebenzi abomalume bayenza umsebenzi wokuthi nokuthi so nathi siyingane nami ngiyingane la ekhaya ngizoba director la ngiba director khona ngibasize kodwa ngihleli kuphi eBack City ngoba akuniki igunya lento ngoba ayikuniki igunya lento kuba umngoma ukuthi sophatha ikhaya wena awukwazi ukuliphatha ikhaya uyingane sesekhona umalume sesenobhuti wakho omdala awukwazi ukuyishisa impepho emzini omkhulu wempepho uzoyishisa esigodlweni sakho qha. I wanted to understand leyo kulobola impande. Yeah mkhulu as understand into eyiwani nani babukeli lapha ekhaya yabo khona ezinye izinto eziscam yonke indawo khona abantu abaphuma esayidini bathi kuhlo bazenzela into yabo yabo bese kuthiwa umthetho weshoba umthetho wempande yathanda understand umuntu athi umthetho weshoba yes yawazi umthetho weshoba sonke kodwa let's be realistic ujule ngomoya uyibuke lento ukuthi ngempela lento lena iyenza na isense yabo ukubethela kuhlukahlukene kakhulu mkhulu khona ukubethela ukuthi umuzi awunalwane awunalutho lapho nje uyoqinisa umuzi awuthanyela uqinise ube right kube khona umuzi onezilwane abalala ebusuku lento sigijima igceke lonke namathunzi athi sithi abalali isilwane esithi ubeka ifoni isitshontshe uthi ubeka imali ilahleke So mangivuka nje kuseni isifona myself. Umkhulu kayisazibona la ngaphandle manje lapha isilwane ngeke usikhiphe emini ngiyabheja unamanga nokubethela ngeke ubethele emini nyala ngiyabheja unamanga eziphi ilwane ezective emini lo okutshela ukuthi mina ngibethele emini uyasaba uyigwala ngoba uyazi ukuthi ebusuku hey lento ishana nangimpama mkhulu ubethela kanjani emini eziphi ipoke eziphi ilwane ozikhipha emini. Ladies and gentlemen, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. Your host, Chef Pathanani Mbata. Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. My name is Pathanani, I am your chef, not just the chef darlings, but the chef of the nation, and of course, Ubuyile. But before that, darling, I've got a new book. Yeah. It's called It Ends in Purpose. It Ends in Purpose. It's a good. Are you gonna bless them like you used to, or I'll send my man? I'm joking. I'm joking, my friend. You know. But anyway, he is back as it's about time to see. Yeah.
sibathembisela ngithi Yeah. abathembisa ngathi Yeah, ngathi- inkani yakho Yeah, ngathi- neyama isihlangene it becomes enkani squared. ya ngathi ngizobuya Yeah. ya hayi angithelekanga ngigalelekile Ugalelekile. Halala man. sibaganda ama-cons With your hazel black eyes. kodwa ngimuhle ngimuhle Who said that? abukodwa ngimuhle nenhliziyo yinhle Ubani osho njalo ukuthi kumele uzincome wena But sometimes moving on when we ask this kumele uzibheke esipilini ukuthi mara lezalukwazi zakhanda la but we ask sometimes we can lie to ourselves. angeke moyo ngeke Double. hayi lento oyitshela yona uyiyo fake it until you become it because mawuzothi weak uyohlala uweak vele phakathi kwabantu weak Wena man. kodwa mawuthi uthi strong ungena kwi-boardroom babheke bonke yabo lift up your chest Yes, man. your confidence comes back Yes, mawuhlala phansi bonke bayatatazela Yeah. baxaxa amadolo And then ubona as soon as you get into the hazel brown. Hazel brown. I feel like your eyes. Mara wanna very they are beautiful. mahle Yeah. Yeah. And we call them uyabona anenye into yasemanzini ngiyazi hayi omunye enye hayi mana siyeka you can't say into yasemanzini. Because mina phela I'll be looking ngizobe ngwabhekela amehlo. uzoyibona mawathintsha ya masuluka thintsha digidi Awukhala manga ke manje. aziphatheleni nginokuthi mangilele ne Yeah. yabo kumnyama nokuthi mangicimeza ngithi ngabona khanya kanje Seriously. la mangiwavalile kanje Njengawe kade. hey mkhulu nami nginokuthuka sometimes ngithi hey kenzakalani hey kube sengathi khona into engibhekile kanje mangivula amehlo uyikhona mangivala futhi after a few minutes yenze futhi lento ngathi spark kwa ngiyakutshena I don't believe you. yo But anyway, yazi abantu ama face shifters yini shifters. shape shifters ya kanjalo Are you one of them? zangisho kanjalo not giving you ideas that's why sometimes ngibona ngumdala sometimes ngibona ngimncane Hey uzongikhohlisa awukhohlisi ndake ukhohlisa abamanje njalo. but then sasincokolela phela kumele kuhlekwe sometimes kodwa lento okutshela yona iyona uyayithatha or awuyithathi Anyway, darlings, he is back. Please introduce yourself. Who are you? Where are you from? What's special about you, darling? We are growing every day, and I see they are loving you. And thank you so much. Please introduce yourself. siyakhuleka lapha emakhaya isalukazi sendoda lesi umazebhula zophulumisa emadoda abhekise phasi isigoma kakhe sigoba izazisi sehlula manje ubaba kwabe phela nabili nje isikole nyawo sikhona siyadilika emthemba madoda seyinto abafana phezulu kwemigede umondlo oyintandane awu bathi ukhuphukani uphendukane athi imbate imbathe itive tonke madoda awu sibuyile ngitholakala eFosloras 0762988184 ngomulapho wendabuko ngiyasiza nje abantu ngiyalapha abantu awu ngihlala esigodlweni from ekuseni kuze kushona ilanga shem bayazi abazekhaya ukuthi shem iziqolo lize likhathale la indoda ayina setoilet ayidli nokudla kodwa into engibheke yona ukuthi ngiguqule isizwe abahluphekile bangahlupheki abangatholi imisebenzi basebenze bathola imisebenzi abanamabhizinisi avalekile sibasize kuvuleka izingane ezincane ezixakekile esikolweni sikwazi ukuzilekelela ngaloko okuncane sinako siyakwazi ukulekelela la family akusho ukuthi siya receive kuphela iyaphuma futhi imali yasesigodlweni ilekelele emphakathini ngoba phela isigodlo siyisibane sesizwe sonke ukuthi wonke oxakekile azocela usizo la Mara mina awunginiki. Awungisizi. Anyway, darlings, usichazile ukuthi ngubani ubuyaphi, and of course some of you niyamazi abanye abakamazi. As I always say ukuthi Manje and Thoughts iyakhula every day. We are on season 20 Dabula, and 6 years of Manje and Thoughts, and I'm really grateful. I'm really grateful because to do something oyibonayo nawe ukuthi iyaqhubeka into ebalekile consistency yabo yabo manje consistency nawe mameli lapha ekhaya mbukeli into ebalekile see if you vibrate on a lower level your frequency is low your energy is low the world is vibrating on a higher level so you won't be successful so nalana funeka energy vibrate on a higher level your frequency should be high. Thank you so much. Yeah. Anyway, yes, I've got a new book out. It's called It Ends in Purple. Lawa manje ngathi se restaurant. Siyazi ukuthi u chef. Kodwa sometimes
awu hey mina yabona amakhandlela ngathi manje sengisesigodlweni Can I manje. do my lines? Okay. Thank you. This book is 300 Rand and 360 if we need to deliver to you, if you are not around in the province, because we deliver across the country. Can I do this? Phazamisi. Ngicela ukudonate 10 books today Okay. to ama Munchies. Uzoba sendela. Okay. Right. Mina I'm donating 10 books. We're going to give 5 here and we're going to give 5 on Facebook. No problem. It's up to you. So I've got 3,000 in the bag. Okay. Thank you so much. Thank you so much. So yes, guys, that's it's just for them to understand what is ending purpose. Yeah. Let's start now. Yeah. Let's wait now. Yeah. You always talk about isigodlo and then ngizwa abanye bekhuluma ngendumba. Yeah. Like where is the difference between isigodlo nendumba? Ubani okumele bese sigodlweni, ubani Yeah. okumele bese endumbeni? I think Mkulu, yabo, it's a very interesting topic. You understand? Angifuni siyithathe siyikhe phezulu, siyithathe light as well because khumbula into esiyenzayo la siyafundisa. Yes. Yabo ngakutshela ngathi sitshala iseed so that the next generation to come after us, these videos can be archived, then they retrieve them. So that isintu sethu, the purpose yalama podcast wethu ehlala kuwo mina ngoDouble Uvalo kumkani ne ipurpose yami ukuthi ngibuyisa abantu esintwini. You understand? We instill ubungoma bethu nesintu sethu kule ingane ezidukayo nalabo abadukileyo nalabo abangazi abakhulele emacaweni emasontweni abangakhulanga ngasi isintu. So kumelanga sibadukise. So la kulamagama ethu isigodlo nendumba. Mina ngithanda ukubiza indumba man. Manje mawuthi indumba yabo mina ezami ingane mazithi ziyazi isigodlo. Mawuthi indumba sengathi manje khona into yabo lelifane legama ngathi kudumbiwe kuyenza lana wazi. So give me I think into eyi1 just nje ama two terminologies. Yabo ukuthi indumba isigodlo abanye bayibiza indumba abanye bayibiza isigodlo kodwa kuyafana. Okay. Uzo understand ukuthi why ngithi kuyafana. As I explain, you understand? Isigodlo kimi why ngithi isigodlo ngoba kugodliwe. Kunemfihlo lapha. Kungako kuthiwa yini? Isigodlo. Ngoba lapha kunemithi, kunemimoya yomlaphi wani wendabuko. Manje le mimoya igodliwe ngoba isemfihlakalweni. So isigodlo nendumba just terminologies man. Abanye bazothi indumba abanye bathi isigodlo kodwa at the end ila umlaphi wendabuko ahlala khona imimoya yakhe asebenza ngayo ikhona. Nemithi yakhe ilapho. Ngoba lo muntu angazi ukuthi ngingene deep now kanjani. Okay, uyanginika freedom ukuthi isigodlo lesi ngizohlala ngithi isigodlo ondumba. You understand that umuntu wonke umuntu akazi understand. Kodwa kimi it's just terminologies. Kuyafana. Ngoba asiyenze kanje yini isigodlo yini indumba. Umlaphi wendabuko umngoma asithi umngoma noma inyanga ne mase kaphothulile lo msebenzi noma isiphiwo sakhe ayinto uguduswa kuphi ekhaya kubo. Ekhaya kubo kube no rondo noma i square noma yini based kwi system abamkhombe yona yana angithi bafika bamfaka lapha isigodlweni noma endumbeni nemimongo yalena ahamba nayo ingena kuphi lapha kulesa sigodlo bese ube nemithi yakhe ingena lapha esigodlweni. You understand? I'm listening. So le sigodlo lesi sisibane sakhe nomndeni nesizwe sonke. Ngoba lapha yana yila khona yena thetha idlozi lakhe nethonga lakhe khona. Abakubo abakwazi ukungena esigodlweni or endumbeni yakhe. Bathethe idlozi lakhe bathethe imoya yakhe la. Cha, abanalo lelo lungelo. Can they do that though? Bakhona abanye bayenzayo. Ayimphela uyazi kodwa ngokomthetho nangosiko abakwazi ukungena ngoba lapha kunemimoya yakhe asebenza ngayo. Lema kahleli phansi noma kusebenza kulapha kunyanga ayisamona ukuthi kube yiyona umlekelelayo. So wena uyingane yasekhaya awunawo ukuxhumana nalimoya le yami lapha. Eyami la mimoya. Yebo yasekhaya kodwa yimi ngine entitlement. Yimi ngisithunywa kuso lesikole ngoba thembe mina. So wena ukwazi ukungena phakathi ushisa impepho lapha esigodlweni sami. Mawuyingane
yabantu abadala umlapho indabuko umngoma uyisangoma akusho ukuthi mase umngoma sonolungelo over ikhaya lonke uyingane phela umngoma uyingane ekhaya uyohlala uyingane isigodlo lesi okanye indumba ila kuhlela khona imimoya yomngoma noma inyanga angithi phela uthoto omunye usebenza ngentaba so lemoya sentabeni uzokwazi bazomkhomba ukuthi hambo icela kanjani ukuthi ikwazi ukungena la isigodlo noma indumbeni ikwazi ukusilekelela or imimoya lesemanzini or imimoya kuphi asemqolombeni kuma caves nakuphi kuphi bese iyangena lapha esigodlweni ihlala nani nezizalukazi bese abanye bayakwazi ukukhanda ezinye izinto zabo ke oyalandwa lapha ya phela bayakhomba phela ngoba belilekelela ngithi ya ile nto yakhumbula explainer ithonga nedlozi yes so idlozi leli lona lekumele manje ulilanda ngoba lapha kungena amathonga aqala ke ngoba lapha phakathi kungena amathonga wakho labo osebenza ngabo esigodlweni sakho okanye endumbeni yakho ngena labo osebenza ngabo kodwa abavikeli nabasusi besibonga ekhaya bahlala kuphi la kushiswa khona impepho emzini wempepho okay ngoba yibo ababheke yini ikhaya kodwa ekhaya siba neadvantage ngokuba nesigodlo somngoma ngoba lesigodlo somngoma siyakwazi ukuthi labo bangasebenzi ekhaya bathola imisebenzi ingane lezi zingaguli imimoya emibi ingakwazi ukungena ekhaya fana nje ukuthi manje sowubethelile indirectly mawenzelwe kahle manje lento seyisibane sani sekhaya ukuthi lekhaya livikelekile lapha just to I'm sorry I'm not cutting you I want to ask this before it's runaways and ngifuna nawe uphuza into yakho ngoba ngiyakubona ukuthi ufuna ukusipha phela uyazi ukuthi mina nawe sishadile kulamathongo anyway can I have isigodlo like I'm in the complex ikancane mkhulu ukancane yazi why yes it's possible makwe yakho ungarentanga okay you understand makwe yakho ithengile ungayirentanga it's fine but manje uyabona izo restricted ngizwe kahle lapha ekhaya ngangimisikhuthi makwe yakho indawo yebo mawurentile you can't ngoba kuyona yakho mosilindawo ayibizwe ibiza umbatha wena umthembu ubafaka kanjani abaka mthembu kambatha yayizwa lento so mawuqashile you can't kumele usithathe sisekhaya kini ungcono sifaka kuphi ekhaya kini sibe ekhaya kini manje kuyinkinga noma sonomuzi wakho kuyinkinga ukhipha isigodlo ekhaya kini umsebenzi mkhulu ungathi usebenze ekhaya kini umsebenzi wakho bakuvulelile ne mawususa lapho usisa kwakho umsebenzi uvalele how kahle bazongifakazela abake ba experience lento kuyinkinga mkhulu that's why sometimes uthola omunye umuntu abanezigodlo eziwu2 kubo nakwakhe makafika esigodlweni sakhe ndumeni akababikela ukuthi phela senginomuzi kodwa ngiyacela ukuthi ngiwakho omunye umuzi le ukuthi nale ngikwazi ukunenzani ukunithetha ukuthi noma le ngafika abantu ngikwazi ukubasebenza kodwa isigodlo esikhulu esikuphi ilesi esikhaya kubo uzothi kwakhe esigodlweni bamtshela ukuthi la kunethwasa elifikile elihayizayo esangweni kunama client akulindile la so that's why mina I prefer ukuthi la usibeke khona isigodlo kokuqala ungazitshintshi siyeke lapho usebenzele khona so is it possible ukuthi umlaphi wesinto urugobela wami angenzele igodlo ezimbili isasekhaya nesakwami yeah it's possible and leyo ngeke nginikeze inkinga le angeke kunike inkinga kodwa ngithi angeke akufake ngapha nangapha same time ozoqala ukutshala ekhaya kini bese usebenza mhlawumbe after some time bese uzomtshela ukuthi okay so unomuzi wakho ucela kwenzani usowakhile isigodlo lapha ekhaya kwakho ucela kwenzeni akuyenzela umsebenzi wakho ngoba umsebenzi wakho ufuna nenkomo ufuna nembuzi nangale same thing ufuna inkomo ufuna imbuzi these things are very expensive you understand ukuthi manje it's very complex that's why I say preferably from opinion yami ne view yami
ungasithinti isigodlo la sikhona. If siyakusebenzela ungasithinti mkhulu. Amanye wena uzenzele indawo kwakho la uzophahla khona. La uzofaka khona abantu abadala ngokosiko vele njengosiko ukuthi uzothenga imbuzi ihlatshwe lapho ukhipha uhlangothi ngibafaka ngapha ngohlangothi kwakho. It's better kanjani. So for ukushintsha isigodlo, do I need a gobela or I can do it? Angeke uzenzele mkhulu. Angeke uzenzele. Yabo ifana lento leyo ukuthi uthi yini labantu abatetisayo. Midwives. Midwives, yes. Midwife naye noma ngakhulelwa akwazi ukuzitetisa. Yabo ngoba thola ukuthi sometimes useseyingane awulazi usiko lokuchitha isigodlo. So udinga someone okwaziyo i-masterpiece kulo msebenzi oyi specialist. Ngoba phela wena mawuzichiftela wona usale ungayenza amaphutha. Uzokwenzela nje iprocess fana njengokuthi masigodi usingane seyiqedile ukuphothula umsebenzi sihambise ekhaya kubo. Ayizimiseli isigodlo. Umisela ugobela wakhe. Ugobela wakhe uzobisa amaphonda ayenzeni, abeka amagona wakhe omnguni obdawu, afaka amabhayi ayenzeni, amenzele iphando or iganzela ngoba kunemithi yakhona. Bese uyamfaka ke lapho sesigodlo nendumba. So umama wakhe nogogo wakhe nomkhulu wakhe nomalume wakhe nobhuti wakhe ubaba wakhe abakwazi ukungena esigodlweni baphahle khona. Akusesabi isigodlo. Isomngoma lo. Abanali ilungelo. Ngoba ikhona umuzi omkhulu owempepho kushisa khona impepho. Bona bayishisa lapha impepho. Kunenye into futhi eyenzakalayo eyiphutha kakhulu. Uthola umngoma ngoba manje basuke baphaphe. Acaba ukuthi mase umngoma uye manje sekamele ifamily. Thola umalume usesekhona, ubani usesekhona, kunobhuti wakhe omdala kanjalo akakwazi kuyemzini endlini enkulu yempepho ashisa impepho. Athatha idlo zasekhaya uhlala ngemuva uyingane. Yena uzongena esigodlweni sakhe abika phahle athi makhethe nanizalukwazi ningamangali la ekhaya makuchitheka igazi kunomsebenzi abomalume bayenza umsebenzi wokuthi nokuthi. So nathi siyingane nami ngiyingane la ekhaya ngizoba director la ngiba director khona ngibasiza kodwa ngihleli kuphi eBack City. Ngoba akuniki igunya lento. Ngoba ayikuniki igunya lento kuba umngoma ukuthi sowuphatha ikhaya wena. Awukwazi ukuliphatha ikhaya uyingane sesekhona umalume sesenobhuti wakhe omdala awukwazi ukuyishisa impepho emzini omkhulu wempepho uzoyishisa esigodlweni sakho qha. Ungakubona namhlanje imindeni eminingi iqhayeka phakathi. Umalume bathi phela abantu bayabuka mkhulu abazi isiko nesintu. Khona amakhetla mpofu. Tota khona kulo msebenzi bayabona. Awuphahla lengane le. Mode asenze kanje asenze example. Ingane asithi ingane entombazana. Unabafana ekhaya nomalume. Uyemzulu omkhulu oshisa impepho. Akazenzela amasho. Noma kuyingane yomfana leso una 18 years. Ungahola amakhehla. Malume khona. Kanjani? Awubona uzenzele iparty. Phahla esigodlweni sakho na cha. Until the day umndeni sowuphelile usele wedwa. Uyabo abobhuti bakho nabasekho sekusala amantombazana Yesu ungayophahla ke emzini wempepho. Ngoba kusekho umuntu kusele wena. Okay, let's come here. Ngoba phela kumele uunderstand isintu. Angashintshi isintu shishiswe yini isiko lobungoma. Isiko lobungoma alishintshi isintu. Umthetho ukuthi umuntu oshisa impepho ekhaya umuntu omdala. Noma wena ungaba umngoma angeke mkhulu. Singasidukisi isizwe. Some belief. Okay, hayi sabanyathela mkhulu. Hayi uhlabanyathela. Uyathanda uthandi iqiniso uzolizwa ende liyababa iqiniso phela liyintandana linamama linababa iqiniso. Bathi mina ngithanda ongizondayo. Ngizonda ongithandayo. Uyinhlaba. Ngoba lo ongizondayo uyangithanda. Lo ngithandayo uyangizonda. Ngiphilise lesisu mina kulaba ngizondayo. Bagijimisa isisu ubusuku nemini. Okay, please listen. Asizela. Before I move to my second point, I want to understand. Mara phatana ngithe
Uyabo into ezoyenza ukuthi ingasisi. I ask you very well. Ukuthi can you buy me a chair with armrests? Ngiyisalukazi mkhulu. Okay, double van. Ngimamela ngiyisalukazi and ngijwayele ukuhlala phansi. Couchini khuleka. Ngijwayele ukuhlala phansi esigqilini. Yabo manje mangihlele endaweni ephezulu kumele ngikwazi ukuthi No, the second one that will do is sit on the couch. ayi right la. Don't try. Let's come here now. Yeah. I just want to understand ukuthi ugobela kahle kahle ubani okumele abe ugobela and yini edingekalayo ukuthi kuze ngize ngokugobela. Abo ukuthi lento ubugobela manje seyiphenduka yaba yifashion. Wonke umuntu bawugobela mkhulu. Yabo phela mase ugobela which means kunezingane ezikugobelayo. Yabo eziguqile la kwakho. Ozikhulisayo ngesimo semoya ngesimo sedlozi ngesimo samathongo. Uzifundisa imithi uzifundisa umsebenzi. You understand? Uzaligna nemimoya yakho. Akwazi ukuyijwayela lento lokuthi kahle kahle yini le engule kimi. Ukuthi akwazi ukuthi ayijwayele lemimoya ihlaliseke. Ugobele wenza imimoya yelengane ikwazi ukwenzani ukuhlaliseka ikhule kuye izinze. Undergo le process amfundise nemithi ngoba idlozi ithonga nedlozi lakhe angeke likuse kumuntu osebenza opposite now. Manje into eyenzakalayo yabo ithonga lakho if unezalukazi or amakhehla ezibezithwasisa zizokulathela amathwasi. Ayikho lento ukuthi ithwasa mawucola ithwasa ucade ubuya kagobela kuthi uthi ulobola impande ngethwasa uthathe nethwasa ulise kagobela uvala umsebenzi mos. Kanti lenkomo oyikhiphile lapha kagobele yakhe. Okay. Mhlali ngengane mina hey. I just wanted to understand that. Okay, because you already touched this. I wanted to understand leyo kulobola impande. Yeah. Mkhulu as understand into eyiwani nani babukeli lapha ekhaya. Yabo khona ezinye izinto eziscam. Yonke indawo. Khona abantu abaphuma esayidini bathi kuhlo bazenzela into yawo. Yabo bese kuthiwa umthetho weshoba. Umthetho wempande. Yathanda understand? Umuntu athi umthetho weshoba yes yawazi umthetho weshoba sonke. Kodwa let's be realistic. Ujule ngomoya. Uyibuke lento ukuthi ngempela lento lena yeyenza na isense. Lento na wena bongayivuma na. So khulile. Ngoba kuropa umncane ungaka understand. Sethe confused phela. Antu uphume esikhupheni. Sethe fresh angithi. Sanuka inyongo. Angithi. Awuka understand sethe confused. Noma ufika esigodlweni awukabi comfortable usadidizela. You understand? Ngoba phela manje soyi1. Bojwayele ukuba nobani nogobela namanye amathwasa. Manje sozimela uyi1. Bese bazokutshela ukuthi la ekhaya mamela kunenkomo yasempandeni yakho. La ugobela labo uthwasa khona ukugobela. Makade 30,000 or 10,000. Phela mkhulu let's be honest. Yazi bathini? Bathi mawulobola impande bakunika impande yokuthwasisa. Angithi? Bathi nje ulobola impande sikunika impande yokuthwasisa. Which means umuthi ukuncinza umuthi ukuhlehlisa uhlelo umuntu okuphuza uphalaze isirupe sokuparula you understand so kanti lenkomo boyikhipha kanti ugobela kawayi bangakufundisanga yonke lemithi waye ngamfundisanga kanti juthi ugobela wakho kushiya half gabagaba kushiya half gropile ngome liphume nayo lemithi ngoba imnikile inkomo yakhe yonke iphelele boss angithi manje waye ngakufundisanga usesikhupheni ukuthi umuntu okuhlesisa uhlelo nawo usurupe esikhandwa kanje nawo kuhlanisa ukuthi umbhemiso khandwa kanje waye ngakwenzelanga konke lokho bese azokutshela ukuthi in order ukuthi ngikunike lempande le kumele ulethe amathwasa ayi3 kimi lamathwasa la idlozi lakho likunika wena ingane ukuthi khulisa ingane zivula umsebenzi ngale ingane lezi wena uyawuvala lo msebenzi ukuthatha le ingane uzisekagobela uyawuvala umsebenzi wakho idlozi lakho ngale ingane ezilethile i1 ezi2 ubuke ngathi mkhulu buka bazongifakazela ingane moyibuyisela ekhaya most yabantu abanemoya ngeqiniso okusebenza uthi gidwe ekhaya etendeni gidwa yes kube khona ithwasa engenayo lihayizayo qubuka idlozi kuye
athi bamthume la ekhaya ukuthi azokhula la ekhaya manje ithonga nelidlosa lomntana alivula umsebenzi ngale ngane bese ugobela uyalitshontsha lithwasa athi thwasa lami lobola ngalempande labantu abavala umsebenzi ke bahlehle abantu uyadlala masuthi awufuna ukusebenza moswena lento kulobola impande into engekho barobha abantu why lengane ungayifundisanga impande zonke leminti umuntu okuphuza uphalazi akusimithi eminingi umuntu wesiruba kusumuntu omningi ade kumele wazi ukuthi okay uzongena emaphinathi uzongena ini uyayishisa iba insizi kuba nomqombothi kuba notshwala uyahlanganisa maqeda uparula kanjalo yenziwa yabo ngeke sidalwe into eziningi imfihlo No problem. why lengane ungazange wayifundisa isesikhupheni kanti la nkomo ikhipheleni Kabuluva. hayi sehlula manje baba kaMebulani Yeah. awisijipa madoda hayi Unkomkani. phakama uphendukani khuphukani phenduka nawo bahudule baphila mfana ngosala amaqhawe amaqhawe wafi mfuna ayatshalwa avuke futhi nezami izalukwazi zathi bazikhothama kanti sithi ezoyenza ukuthi kuvuke omunye umuntu futhi onamaqiniso kodwa kusalayo bayazi abazi bayathanda abathandi bayazi deep inside in their heart ukuthi they are fooling the kids, they are robbing them. Ayibona manje lento okuthiwa sekwayi fashion funeka streamline. Tell me unamathwasa ayi-30, where do you get the time to attend to each thwasa? Omunye uyagula wazi nokuthi uyagula. Omunye ukutshela amaphupho, bonke bakutshela amaphupho. Uyasebenza kanjani esigodleni? Bofunda nini labantu? Bese kuliwe lapha. Yabona mkhulu. Akuyena wonke umuntu ekumele athwasise, asivume. But manje sekwaba yifashion ukuthi wonke umuntu mangena iclient esigodleni athi unedlozi kumele uthwase. Mangathwasa uzofa, uzoluza umsebenzi. Whether ingane encane ugogo, ungakuthwasisa ugogo mara wena. Iqiniso mkhulu. Thola abanye bangena ngesikhathi umuntu asibheka lesalukazi shem, sinezizukulu ekhaya. Lezizukulu sisele nengane encane. Awenzi chaos. Why lo gogo ngamcelelanga ngoba ufuna imali. Hamba fesa finish. Lento kulobola is a scam. Lobola impande mkhulu. Bakurobhile waye bangifundisanga yona. Yabona mina akulotsholwa mpande kimi. Manje namathwasa bangenelwa amathwasa. Bathi bafuna ukuletha kimi lengane ethi awulethi kimi bakho. Deal with them. Mina ngizoza ngikufakele bona esangweni ngikusilekelele noma kuthwasisa ngikulekelele nyoba khona. Babakho bedlozi lakho bese bedlozi lami. Akusidlozi lami elidonse bona labantu labo. Idlozi lakhe libadonsile. Manje wayozokunika bona mina. You understand? Manje abami bayazi ukuthi hey mina lento kulobola ngizwana nayo mina bafundisa nje finish umlekelele finish enhlari yena uyozongilahla kodwa mina ngumlahla. It's you know, I don't know, I'm in pain listening what you are saying. And you know why? I've been too much gentle. Yeah, yazi fana njengani mkhulu lento le. Yeah. Yabo unengane eziyi30 esikhupheni. Kuzinake zonke. Ezinye zaphuza utshwala lapha. Awuboni. Ezinye azizili lapha. Ezinye zenza imikhuba khona lapha phakathi egcekeni. Ezinye jump ama fence. Kanti mama una 5 3 4 it's okay manageable, it's good. Labantu babalethwe ukuthi bakulekelele kulomsebenzi wakho ubakhulise. They entrust you with these kids. So why do you want to steal abantwana bamathonga wabo, abantwana bamadlozi wabo? Bayeke bakhule bavule umsebenzi bakhulisa finish enhlala. Balekelele wena ngoba lo mntwana usasayithotla. Akithi wena mcathuzise nje ngalengane yakhe ukuthi azoqina idolo neqakala. Yokurobha umntana abantu ayi ngeke manje. Hey, ngoba ngakhuluma bathini asinandaba. Wow, thank you so much. I hope Enye topic engifuna sixoxe ngelinye ilanga. Iliyama organization. Hey, funa sixoxe mkhulu. Ayingiphathi kahle engilalise ebusuku mina ngoba manje ngirojwe ingane zabantu sifaka kuma organization for sekuyipolitiki kanti ubungoma. But hayi sivikela izangoma sivikela on what? okay.
Next time. I hope you are still enjoying the episode with Ubaba Kamabilane. Baba Kamabilane, let's come here now. You know, Lena ngibuziswa ukuthi last time masikhuluma ngomuthi wachaza ukuthi uzomnika umuntu umuthi bese ushiya igceke. Yeah. Kuba inkingi. Yeah. You remember? Ngoba phela lo muntu wena uyamlapha. Ne? Senze kanje ngenza le example. Okay, qeda lapho buza. Buza uqeda. Uzomnika bese ukhohlwa igceke. Okay. That's when ngese siba nezinkinga zokuthi bethu umuthi awusebenzi or umlapha akasebenzi because you know enye into ngiyangibona even ama comment amanye which I don't have a problem. You all know someone there will be that person nje ozo comment athi hayi ngiyamazi lo muntu akenzi zona. Then I will ask myself but did you ask yourself ukuthi maybe kunento engenzekanga kahle and did you go back to umlaphi loyo? That's me. Anyway, you've got freedom of writing whatever and doing whatever. But anyway, ngifuna sikhulume ngokubethela. So bengidlalela by bringing that. So when it's up to you how you answer, how you educate. Mkhulu nani babukeli lapha ekhaya. Yabo kwesinye isikhathi mina ngiyathanda ukuyenza ama scenario because it makes it easier for someone to understand. Umuntu ongabazi ubungoma, umuntu ongazazi into zamathonga, into zamadlozi, osesemusha. You understand? Mawenza imizekelo, wenza ama example, easy ukuthi understand ngoba ne IQ yethu ayilingani. Ngeke sifane no Einstein. Umkhumbula Einstein what design umuntu, wamenza, wadonsa energy from lightning. That person used close to 7.8% of capacity of his brain. That was very strange. It has never happened. A normal person will use about 2.1, 2.3, more than 3%. You understand? So many algorithms accommodate and allow use 1.0%, 1.2%. Sense gani? Unomuntu uneyilwane. Ne? Uyamlapha lo muntu. Anyanga yena. Uhlala kuwe esigodlweni ngithi. Uyamlapha. Umlapha phini. Bese ubuyisela ekhaya kubo. Mafika ekhaya kuba ivuke futhi lento. Leyilwane lezi zivuke mkhulu. Ngoba phela lento itshalwe kuyatshalwa nasekhaya. Mayifika ekhaya ignite futhi. Okay. Kodwa manje ayisabi as bad as before. Ngoba phela manje somqinisile wamcupha. Kodwa yona iyatrigger, nesikhathi sokutrigger. Ngoba phela ila igcekeni. Thola sometimes akasafuni ukuhlala kulela gceke, uyaphuma. Ekuseni uyaphuma bengaphandle, mangaphandle uright, wangena endlini yaqala. So lo muntu umeli wazi uma lapho umuntu oneyilwane banika izinto zokuthi uhambe bokuchela bashisa. Bazibulale zonke lento lezi ezikhona egcekeni. So la ngikhona engiyakhona ekubetheleni. Ukuthi yini ebalekile ngokubethela. Mkhulu singabantu abantsundu noma uthenga umuzi emasabapini. Labo ndlebe ezikhanyela. Nabo bayaqinisa imizi yabo ngesiko labo thizeni. Ngiyakutshela bayenza. Sayixoxa ngelilanga leso ifaka ibe And we itopic. definitely need to talk about this because it's not the first time saying that. Ngokutshela ukungcola kwabo ukuthi bayenzani. That's why I told sometimes uthenge umuzi wona lezi zinto zakudala lezi. Lezi zabantu abamhlophe lezi zakudala. Uthi ungena phakathi ubona isipoki. Bakuthola le ndlu yapoka leyo. Ubona umntana omncane. Anje ukuthi hayi ngisi siniye yesi. You understand? Banomkhuba bayenzayo. Sizoyibela ngila. So ukubethela noma uthenga umuzi kuhle ukuthi uchanyele umuzi uclean. Angithi? Angeke uthenga iplate eshop. Ufike endlini uphake ngalo. Ngakaliwashi. Ngeke uthenga amabhodo ufike endlini usopheka ngawo. Akawawashi. Wahlambulule eqala. Nomuzi nawo kubalekile ukuthi uyawuhlambulula ubethele. Ngoba manje kunemimoya eminingi. Nalama new developments ibe kuyisiganga kunemimoya ihlala khona. Le mimoya ebhedayo ama spirit lawo bhedayo ayithanda ama open field. Manje bakha khona lapho phezulu le mimoya ikhona ixoshwe yapi? Ayihambi. Iyozula khona la ebuildingini. A joke, just a joke. where I work, because we moved to a new building from the old building. So now I was saying to my colleague the other day, because there were a lot of bad like fighting and in the office, and we are many, plus or minus 3.5. Yes.
So I'm saying to my colleagues, man, because in my division we were fighting them. I'm like, you know what, guys? Yeah, bad spirit, Remember la, bekade kuyisiganga, and Yeah. even amaphara beyabulalana or Yebo. kutshontshwe Yebo. kube khona la. So lamaphara, le moya lamaphara or Iyaphila la. le idumbu lesila. Iyaphila. Anyway, back to you. Yeah. So yabo ukubethela kuhlukahlukene kakhulu mkhulu. Khona ukubethela ukuthi umuzi awunalwane awunalutho. Lapho nje uyoqinisa umuzi awuthanyela uqinise ube right. Kube khona umuzi onezilwane abalala ebusuku. Lento sigijima igceke lonke namathunzi athi sithi abalali. Isilwane esiyothi ubeka ifoni isitshontshe. Uthi ubeka imali ilahleke. So mangivuka nje kuseni isifone myself. Umkhulu kayisazibona la ngaphandle. Manje lapha isilwane ngeke usikhiphe emini ngiyabheja unyamanga. Nokubethela ngeke ubethele emini nyala ngiyabheja unamanga. Eziphi ilwane ezective emini? Lo okutshela ukuthi mina ngibethele emini uyasaba uyigwala. Uyigwala ngoba uyazi ukuthi ebusuku lento ishana nangempama mkhulu. Ubethela kanjani emini? Eziphi ipoke eziphi ilwane ozikhipha emini? Azikho lezi zinto emini. Ngoba ziba activated ebusuku. That's why uthola sometimes umuntu abethelile bathi hayi lento isesekhona mos. Ibuye ngamandla manje. Ngoba seyithatha lezi ayikhonkwane siyakhuphuka ngazo. Yeah. Ilande ebusuku lento sibone ukuthi vele lento uthi akena wonke umuntu ekumele abethele. Mawungenawo amandla okubethela unganazi ikhonkwane zokubethela, unganazi inhlanga zokuthi ukwazi ukuyobethela. Yeke mkhulukelela abantu abayenzayo lento. Ngoba lento yenze ebusuku ubethela ebusuku mkhulu. Ngoba uyifuna la active khona. Nawe uze uthi ungena egcekeni uzwe inwele zithi Shubile manje. yeah, uzwe igazi libaleke emzimbeni. Mina ngibamisa ngaphandle laba engihamba nabo. Dimani bafana. Ngene namadoda wami. Ngichayele phakathi ngaphandle ngichale igceke lonke mhlawumbe ngichale 2 times. Ngimchale ehlukile. Nezichalo zeyilwane nje. Bese ngingena phakathi ngishisa into zami. Shise ngaphandle ngenzeni bese ngifaka ikhonkwane bese ngibuye futhi ngichayele ngishise futhi ngibashiye nezinye izinto ngithi ngizochela so ngibathi uthi no clean after insuku ezingaka. Manje mabahlutshwa labantu utikoloshi lapha. Uyokhipha imini utikoloshi. Ngeke uthola mase. Ebusuku. Emini bayaphi? Akubethelwe mina. Emini zisuke zithi. Yabo ayithi manje lento ukuthi uyigwala awuqeqeshwanga kahle. Awazi lo msebenzi. Yeah. Ngeke yabo inyanga ngempela ngeke yemini. Ebusuku iyazi ukuthi the reason why kuyo ebusuku. Ngoba sifuna yona le moya active, anti sifuna ukuyixosha. Manje uxosha yephi imoya emini ayiboni nokuyibona. Emini bayakuthi hayi siyahlala nje kube mnandi siphuza itiya, siyenza style music, shisa inyama sidle kube right kodwa ebusuku ha. Uthi uhleli ngale uzokhala ama plate ekitchen. Okay, let's Uke wasebenza umuzi, uthi usebenza umuzi kanje, uthi usabethela ngaphandle uze kuyizinto phakathi. Kodwa. Yalwa phela manje. Ke ngayibethela omunye umuzi, uthi angixoxe ethi bazowazi into engikhuluma ngayo. Sayigijimisa lento nomfana wami, yabona iphashisi. Isigazi ephashisini kanje. Ngomama sethuneni. Angavuka afaka ipitikoti manginamanga ngishade. Bangibuza ukuthi manje ngenze ngathi ngizopenda. Fike garage mkhulu. Wena uyadlala. Manje lento ekhipha kanjani emini? Impossible. That's why ngithi asisebenze ngokweqiniso sizophumelela. Yabo sometimes ngifikela usizi ngidabuka inhliziyo yami babhlungu. Ngibona lo msebenzi okhokho nokhokhokhulu sumosha. Ngifikela usizi sometimes ngifika ukukhala, ngifikela inyembezi, inhliziyo yami ebhlungu. Ngibona ukuthi kuyadlalwa manje ngalo msebenzi. Kuyadlalwa ngawo ngoba manje awusana sithunzi. Uthola umngoma ufaka ibhayi uye ema tavern, uyojive tavern, ufaka amabhayi, ufaka ubuhlalo. Uyabona ukuthi lo muntu akanayo lento. Umuntu onayo uzoyihlonipha lento. Okay. Isilwane, can you dwell more izilwane kahle? Because ngeke ngizwe ezinye izinto like I just want to hear your thoughts. Mkhulu, asikhulume ngesilwane. Isilwane umoya. Is a spirit. Sazikhanda ilwane. Angithi ngizokwenzela example, yabona nezizwe amabutho ilwane lento lezi.
That's why kunamanye nezinye izizwe zingangena esigodlweni or entumbeni. Zangena khona zithwebula amandla kweminye imithi. Ngoba ziyabusa. Manje isilwane uyakwazi ukukhanda. Isilwane sikhandwa ngamakhubalo namathambo namafutha nani. Bese sithathe sofaka endaweni ethize. Yabo ngeke ngibize igama. Endaweni ezithize khona abanye bazosa endaweni eso sihlale khona bese bahambe bosivusa ngegazi bayenzeni bayithathe bayithumele lento. Yabo let's say no colleague yakho xabana naye ufuna ukuxoxisa emsebenzini. Manje sifuna ukuthi simphazamise. Lento sihamba sikukhandele siyivuse siyithumele khona lapha masiqeda ukuyivusa. Ayigcekeni ingene egcekeni impi. Ngafaka intembi wena egcekeni siyithumela silapha yana. Ngokuthi uthi khumula ube mapunapuna ukhulumise lento uyithumele kuwe imbiza ikambizo ngesibongo. Awusithumele kani ngithumela kayi1 ifikile kuwe. Umbone nawe uyamtinyela manje lento. Ngoba lento into esiyikhandayo. Sometimes uyakwazi ukuthi ikhande lento uyethuneni. Ufike uvusa umuntu ethuneni umthenga. Ufake lekhubalo phakathi lapha. Ubuye ulanda after insuku ezu7. Uyivusa lento uyithume. Lento mayifika ngeimage yomuntu neimage yesilwane. Awiqonde ukuthi yini. Notiko lo shiyakhandwa. Uthathu yabe manzi. Akhuluma double valo. Akudalule ezinye imfundo. Kodwa ilwane yabo hayi ukuthi zonke ilwane ezimbi. Kona ilwane ezinhle ezicontrolekayo. Uyakwazi ukukhanda isilwane semali. Sokuthi umuntu usimcebise kwibusiness. Uyakwazi ukukhanda isilwane esihlupha umuntu. Uyakwazi ukukhanda isilwane esivikela umuntu. Uyakwazi ukukhanda isilwane esovikela umuzi. Uyakwazi ukukhanda isilwane esovikela imoto. So zihlukahlukene izilwane ziyangukuthi wena ufuna ukukhanda ini isebenze kanjani ngoba lento maqala kuyivusa uyayitshela ukuthi uyivuselani. Bese uyinike lento oyinika yona ngoba ngeke uyivuse lento bese ungayiniki lento oyithembisa yona. I want to know ukuthi in return now. Mamela ngiyakutshela lento uqeda kuyivusa. Uyayitshela ukuthi mina ngizokuphuzisa utshwala unike na inyama. Kumele uyinike sometime before you thuma. Ngeke lapha phela ngoba awufulfillanga ipromise. Ukuthi sizoba lapha wherever la sisivusa khona. Yes siyenza yapha yonke le ritual. So kusho ukuthi mangiza kumele ngize nalento engiyithembisa. Uzongitshela mina ngithi. Oh. Yeah. Yimi ngikade kuyivusa mina ngiyayiphakela. Bese ngisodlileka ndoda ngithi hamba uyenza ukuthi ke. Mawuyenza ukuthi mawuwinile lapha ubuya sizokuphakela futhi. So sengizosebenza ukuphakela lezo yabona lezi ezimbi ilwane azihlanjululu. Isimaqeda kusivula asihlambulule. Uyasithuma. Lezi ezinhle ezenza umsebenzi omuhle. Uthi mawuqeda ukusivusa ne usiphothule bese usihlambulule. Siyangena ke egcekeni leso. Yabo ngoba umehluko phakathi kwalezi ezinhle nezimbi. Umunye umuntu uzobuza ukuthi mara hluke kuphi. Lezi ezinye uyasiphothula usihlambulule, lesi uyasiphothula usihlambulule. Ngoba into embi engcolile. Yeah. Kuningi. Uyakwazi sometimes ukuyivusa lento babuza abanye mhlambe bazoza bazosho kuma comment. Azwe lento engathi kunenyoka ethi endlini noma lela. Khulu. Uyadlala wena. Ubi. Anyway, so live usweni anyone can vusa or it needs someone or nesipiliyoni lento ijulile lento. Lento ijulile ifuna amakhubela ajulile mkhulu. Ifuna amafutha ajulile lento le. Inosiko lijulile ngoba wena uyamethe wathi wayivusa ikuphambanisa ikhanda manje. Manje umuntu ungayazi angazi ukuthi lento kumele ngiyenzeni manje. Thank you. Ngoba lento ifuna ukukhakha iqina uthanda uqina. Umkantsho ube bovu. Nembezo udayisa uvala uthenga isibindi. Dayisa uvala uthenga isibindi mkhulu. Udayisa uvala uthenga isibindi. Yeah. Ungabi novalo. Ube nesibindi. Oh okay. Wena adlala wena. Double 10 hour now and you still need to shoot and it's late. Your word of wisdom. Yeah. Lokho ngizokhuluma ngabe mafuphi. Ngizokhuluma ngezangoma nezinyanga.
ayikho i-competition emngomeni. There's no competition. And this thing is not a race. Hamba indimba yakho nomunye hamba indima yakhe. Ungabi nomona ngoba ubona umunye umngoma asebenza kakhulu ndlula wena. Hlala kwilane yakho ubekezele uzinze. Your turn is coming. Nawe nathwasa lisabuye ekhaya sasefresh sanuka ilokho nje inyongo bekezela mntana edlozi. Kuhle la edlozini. Lo msebenzi unosizi unenhlupheko. Ufuna ukubekezela. Lo msebenzi awona umsebenzi wemali. Asibekezeleni sebenza abantu ngokweqiniso. Nani balaphi? Siyacela madoda sibumbaneni kube kuhle. Mawazi ukuthi nawe nasi isigulu sitholile siyaxaka sireferela komunye umuntu. Akusiphutha lelo. You are not degrading yourself. But ubonisa ibravery over umsebenzi nothando over iguli zakho. Neguli nina lapha emakhaya sinilaphayo bekezelani, is not a magic. Wow. Uthola sometimes urefer omunye umuntu umsebenzi 2 weeks wathola umsebenzi. Nawe ucabanga izoyenzeka kuwe. Kumele ukwazi ukubekezela. Kodwa siyakuthembisa ukuthi lokho okufunayo usemqoka kuthina ukuthi sikwenzele bona ngokweqiniso camakho makhosi salukazi sendoda umazebhula sehlula amanye umondlo wentandane baba kaMebilane awusijipa madoda kunjalo makahle. I just love what you said now, and I think it should apply to anyone. Yeah. Not ukuthi uyithwasa Yeah. ngumngoma, even Across yes. academics esebenzayo Just whatever. wait, your time will come. Amen. Wow. Bekezele nje. I love that because that's my gospel. That's my gospel. Yeah. Ukuthi, you know what, Nepathanani, your time will come. Yeah, bekezele nje. Don't stress yourself. Uyalimala la idlozini. Sometimes iminwe la yaphuka. Yabo? Akusebenza, yaphuka iminwe. Wow. Ngoba phela usukusebenza, phela manje usuyasebenza, uthi ubamba into ushaye phansi ngomunwe, ukudla umunwe ugobeke. Wow. Okay, my munchies, he gave away 10 books. Of course, I said I'm going to give away 5 here and 5 on Facebook. You know, as I did mention when we started the show, it's been 20 seasons, Yeah. 6 years. Just on the comment section, what you love about Munchies and Thoughts, what you've learned, like a nice message to Munchies and Thoughts, to me, of course, and to the guest in my hostel, like Munchies and Thoughts, like maninga my guest afikile lana and aseza futhi. So just tell us, like your best moments, like Munchies and Thoughts, in celebration of the 20 seasons and 6 years. So please, then I will choose, of course, the best, and I will send the books to you. It ends in purpose, so you'll understand. My book, my new offering to you guys. And I want to say thank you so much for your love and support. On that note, it's a wrap. And a good night, darlings. Thank you, Double Ovalo.